Sengaphakathi kwesimanzonzo kulethela khona indaba zamaskandi eyamaphambili. Yazi kwesimanzonzo sekulethela khona indaba ezisashisayo. Ezoqala noma ingekho mnandi ezokuthi usinde kukubi umculi kaMaskandi uSicebi Dlamini. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi basayibuza ukuthi ubani lo. Abantu abaningi bamazi ngokuthi inkosi yamagcokama. Inkosi yamagcokama ke ibe sengozini yemoto. Okudabukisa kakhulu ukuthi le moto le besanda kuyithenga ngomhla ka-18 May kulonyaka lo oku-2021. Abantu ngempela ke badabuke ngempela ukuthi ngathi imoto iseyitsha kangaka mase ephinde futhi engena engozini yemoto. Sokhumuleka ukuthi yena uSicebi akusekhona okokuqala ukuthi ebese engozini yemoto, kodwa niselo lomshophi lo lokhu umlandele njalo. Njengoba kulonyaka lo ethenga imoto ezimbili, kodwa le akayithenge ngamuva isekuyiyona iFortuna ebese engozini yemoto. Ake sithi duduke lapha kwinsizwa uSicebi, zwile ukuthi ngempela yona ayilimalanga kangaka, kodwa kulimala imoto wakho sethi insizwa nje ayiqine ngempela ikwazi ukuthi ilungise izinto zayo phinde ibuyele futhi emculweni. Kuzokhumuleka futhi ukuthi namhlanje futhi bizokwazi ukuthi iyolanda ama-DVD album ephumile ngoDisemba. Abantu bebelinde ngamehlabo mvuke. Le ngozi lena iphazamiseke nokuthi lama-DVD ekwazi ukuthi edistributeke kahle, njengoba sazi ukuthi bekade walanda baseba kule ngozi le yemoto walimanyelela yona le Fortuna oyibonayo la escreenini. Ake hlanga nezathi ke sizwe amazwi wakho wabhekiseke yena umfowabo Dlamini njengoba kade esengozini yemoto. Sizohlangana futhi mase ngophathele indaba eshisayo ezimayelana noMaskandi. Siyabonga.